ngaze ngagcina manje esethene nesisi, wena ntombi yami ngicela ungihambele uye ebhenki ongithathela i-loan ukuze kini bajabule ukuthi nje basihleli nawe sihlalele into enhle yokuthi sengihambile ngiyovela kini. Ngithi hawu ufuna malini? Angitshela ukuthi nayi ungangithathela nje u-10,000 ngizolobola kodwa ngeke ngize ngiqede kulo 10,000. Hhayi ngiwuthathe-ke lo 10,000 oyiloni ngoba yena akakhoni ukuthi fanele ayolokhuzana ayothatha i-loan ngoba igama lakhe lingcolile. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, umgwenyenkomo Sovukazi Mvuleni, intokazi ezalwa Mkhize. So today ngivakashele e-PMB ngesimanga sokuthi usisi ungibizile khona into angekho right ngayo afisa ukuthi isolveke kusuka manje kuyaphambili. So-ke uzokulandisa kabanzi asichazele i-story asisuke ekuqaleni kuze kube sekugcineni siza ukuthi ukhala ngani yini la ngekho right ngayo. So-ke asike sibuke izinto zizenzakalela zona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila siso njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi umabani and ukhulele la noma ufike manje la? NguMamkhize mina. Lana ngikwasemqulela mina la ngino 3 years ngikhona la eMaritzburg. Okay. So ufike ngokomsebenzi noma mhlambe khona ikhaya lakho elilavela ihlobo? Ngifike ngokomsebenzi. Okay, so uhlale mhlambe emqashweni? Yebo. Alright. So-ke besinjani isimo sasekhaya mawukhula? Khulele phansi kwesandla sabazali bowawu2 noma umzali oyedwa noma mhlambe ama-grandparents? The time kade ukhula nje bekukhona ubani okubhekelelayo? Umuntu okade engibhekelela ngikhule esandleni sama. Okay. Ayedwa? Yebo. Okay. Ubaba akasekho, ubaba usashona sengikhule ngaphansi kwama. Oh, askies. So-ke besinjani isimo ekhaya? Ngowesingaki wena? Nizalwa nibangaki? Mina ngowesithathu sizalwa siba u5. Okay. Kuhamba kanjani kulaba abanye ozalwa nabo? Niyathandana, niyazwana noma nihleze nigejana nje? Siyathandana. Oyedwa nje ohlupha kuyena ukugcina lo wesi5 uyena ohlupha kakhulu. Okay. Okay. So-ke why ukhetha ukusibiza today? Kuhamba kanjani? Kwenzakalani? Yini le ongekho right ngayo othi hayi ngisekwenele phela manje ufuna nje ukuqhubekela nempilo phambili ngi-right, hayi ngilokho ngibalisa. Kwenzakalani? Ngicela nje uqale ekuqaleni uzufinyelela kule nkinga le ongibiza ngayo today. Nginenkinga la sisi wami khona ngithi nginibizile ngibiza aba-Black Life ukuthi ngizohlanganyela nabo mhlambe kule nkinga enginayo bazongisiza. Nginenkinga la sisi ngihlala ne-boyfriend. I-boyfriend sengino 2 years ngithandane nayo lo nyaka owesiphethe unyaka wesithathu. Okay. Mesino 3 njengoba siphethe u3 years ngineminyaka emibili sithandane nayo. Ubhuti nginenkinga naye, uyangithanda ngiyamthanda nami. Okay. So mesithandana naye ubukile iminyaka ukuthi simningi kakhulu nami sengisaba nanokuya ekhaya ngesimo sokuthi sengihlale naye isikhathi eside. Ekhaya kunomthetho. Sengiyasaba ubuyele ekhaya ngoba ngangihamba ngiyaliwe ukuthi le ngiyakhona njengoba ngiyosebenza. Sebezigcine bazi-ke ngomakhelwane engisondelene nabo njengoba ngiqashile ukuthi usibani bani uhlala nendoda. Bayithola kanjani inamba yabo omakhelwane? Angizwa. Bayithola kanjani omakhelwane labo ohlala ngabo ohlala eduze kwabo? Bathola kanjani inamba yasekhaya njengoba uthi bese bazi ukuthi uhlala nendoda? Siyomakhelwane kakhulu futhi bayihlobo nami. Omunye wabo wahamba waya kuma wathi wabuza kuma ukuthi nenemayi wagcina nini usambe ukubuza lana kusho nayo wayethatha ngokuthi ufuna ukuqhatha nje. Okay. Wathi uma ayisenesikhathi eside kakhulu agcina wabuza uma wathi nene uyambona yini? Wathi ngiyambona. Nami sengisawona ekhaya angifaki imali angenzi lutho futhi nami ngihlala nendoda nje sibhekene sobabili nayo ngoba ngithanda yona. Sengize ngigcina ngilahla ikhaya ngokuthi ngiyasaba namanje ukuya ekhaya akafuni ukovela ekhaya. Ngaze ngagcina manje esethene nesisi, wena ntombi yami ngicela ungihambele uye ebhenki ongithathela i-loan ukuze kini bajabule ukuthi nje basihleli nawe sihlalele into enhle yokuthi sengihambile ngiyovela kini. Ngithi hawu ufuna malini? Angitshela ukuthi nayi ungangithathela nje u10,000 ngizolobola kodwa ngeke ngize ngiqede kulo 10,000.
Hhayi, ngiwuthathe-ke lo 10,000 oyiloni ngoba yena akakhoni ukuthi fanele ayolokhuzana ayothatha iloni ngoba igama lakhe lingcolile. Hhayi, bese ngivume ukuthi hhayi ngizohamba ngiyoyithatha le loni uhambe uyovela ekhaya ngoba nami phela njengoba ngihleli kanje naye kufanele agcine eyovela ekhaya ngingahlali nomuntu isikhathi eside kangaka into engavumelekile ekhaya ukuthi yenzeke leyo. Hhayi, ngahamba ngoyithatha-ke iloni ngithe mengabe sengiyoyithatha-ke le loni uhambile-ke wayovela ekhaya ngayo le loni engiyithathile ya 10,000. Manje kule loni engiyithathile ya 10,000-ke ubengasebenzi futhi negama lakhe lingcolile vele. Hhayi-ke bese esesebenza-ke nami ngiyavele ngiyasebenza-ke mina. Bese sesebenza-ke yena, hhayi ngilinde ukuthi hhayi sizoshaya isikhathi sokuthi mhlambe ngimlinde kancane ukuthi nje bese sebenza-ke ayikhokhe le mali. Hhayi ngiyabona manje ukuthi akayikhokhi le mali noma esesebenza. Okusho sekufanele kugcina mina manje ngizilobola ukuthi sengizilobolile phela mina manje ngoba akasafuni ukuyikhokha le mali yami. Sengiyamtshela ukuthi hhayi phela nsizwa lethi imali phela yokuthi phela ngahamba ngovula iloni mina ngawe uthi uyongilobola ekhaya. Hhayi-ke ulekhe yale nalena-ke akafuni ukuyikhokha leyo mali leyo-ke. Ulekhe ngitshela amananga nje ukuthi hhayi ngilinde kancane ngizoyikhokha. Manje ngiyabona ukuthi hhayi kusho sengizilobole mina-ke ekhaya kothekani-ke sekugcina kufika lelo gama ukuthi kusho le loni vele kusho mina engangiyitshelekile futhi kusho bengizilobola ngoba ngifuna yini ukugcina ngihlala nalo mfana. Manje umsebenzi awusebenzayo ukanjani? Ngeke akwazi ukuyikhokha le mali. Hhayi ngeke angakwazi ukuyikhokha kuwukuthi nje udlala utshwala kakhulu ngithembisa izulu nomhlabeleke yethu manje futhi sinengane nanokuba nengane naye. Mengabe sinengane nayo uvela abala ukuthi kahle hle ngisanakene nengane ingane iyagibela nawe la ngigcina ngithenga ukudla ngikugqokisa ini leyo mali izovelaphi. Kahle hle uyasebenza kodwa utshwala nje into uthanda utshwala kakhulu ngale ndlela ongakazi uyibona iyona lento eyenza ukuthi fanele agcine engabi namali. Mhlampe-ke uke wahlalisana nje naye phansi wamtshela ukuthi mfethu angikho happy ngendlela esekwenzeka ngayo manje. Ngathi izivumelwano zethu ayisahambi ngendlela sesikade sivumelene ngayo ngaphambilini. Ngike ngahlala phansi sabonisana naye. Yena mesibonisana naye uyavuma kube sengathi into uzoyenza ibe right. Kodwa manje khiqi futhi usuyambona futhi mengithi ngikhuluma naye ngithembisa izulu nomhlaba nje lekhe ethene nje hayi leyo mali ngizoyikhokha. Ngiyabona ukuthi hayi ngeke le mali kusho izogcina ingakhokhakali. Ngisamlindile nje namanje ukuthi uzogcina eyikhokha yini le mali. Manje ngifuna ukuthi ezwe ngani ukuthi nithini nina ukuthi njengoba ngizobika le story esikanjena nani ningisize lapho kulowo ndaba. Umuntu kanjani na akuyena umuntu onolaka mhlawumbe ongangeneki mhlawumbe ongakhulumeki futhi kwanaye. Yena unolaka ngoba ngalesi sikhathi ngithi nje sifuna ake uhlale phansi sibonisane uvela abone ukuthi sengizokhuluma ngale ndaba aphume ngena agcine nje futhi singayixoxa ngale ndaba le. So leyo nto nje eyenzakala enhlizweni yakho njengamanje isilimaze kangakanani i-relationship yenu about-2? Hayi sengilimele kakhulu ekutheni sengathi sengagcina ngimshiya kodwa manje inkinga ngiyamthanda. Inkinga ngiyamthanda kodwa manje ngingagcina ngimshiya ngidobe nalowo mali leyo ukuthi ngangiyithathile iloni etheni yongilobola ngayo ekhaya. Kodwa manje nawe uyangithanda kodwa manje ngidinga ukuthi silungise lapho nje lowo maphutha. So mase kuthiwa ulungisa ongaze ngafo maskido ejesu. So mase kuthiwa uyalungisa leyo ndawo i-relationship izoqhubeka ibe right. Hayi izoqhubeka ibe right mengabe ukuthi uyalungisa lapho megcine nje ubuyise le mali siqhubeke nempilo ibe right. Banjani ukumthanda ekhaya? Hayi bamthanda ngoba phela sokumkhonyana kade semazi uma ukuthi ngihle noma bengakaze afike ekhaya kodwa ngokuhlala naye isikhathi eside sebeyamazi ukuthi nene ngihlala noSibanibani wakwaSibanibani. Okay. Kulungile noma uthi unolaka uyangithusa ngempela ngoba mhlawumbe ngenzeka angathanda ukukhulumisana nathi but angazi ngiyacela ukuthi unginikeze ithuba nje lokuthi ngimbize and then sikwazi ukuthi sikhulumisane kahle naye. Kodwa nawe ungaphakamisa ivoice ngiyazi ukuthi ngiyenze ukuthi ezinye izinto enhlizweni zilokho ezakhelana zilokho ezibondelana mase ukhuluma mase sonke sekuhlangene vele kuqhuma ibhomu. Yabo la manje sizofuna ukuthi nje sikhulumisane naye kahle ngesineke mekwenzeka ukhushukela umoya uzama ukuyincenga inhliziyo ishone phansi mekuthi iyaqhubeka iyacika kakhulu lento le. So ngiyacela nje ukuthi simlande khona sokwazi sikhulumisana. Ngiyabonga sisi. Sobana bhuti kunjani? Sikhona njani sisi? Ngiyaphila nami. Mina nguMamntolo ngwaKandlela ngisuka eThekwini.
Bengicela nje ukwazi igama nesibongo. Oh, uSandile Zuma. Zuma, umsholozi. Yeah. Usisi engihleli naye ungibizile kwi-show wathi akekho right kwi-relationship yakhe njengamanje and ungabi right kwakhe ufaka wena kakhulu futhi. So ngiyazi ukuthi ngenze ukuthi ngike ngikhulume mhlawumbe ninoba u2 endlini ungitshelile wasenihlala noba u2 mhlawumbe ngenze ukuthi ngikhulume kodwa ngikhulume kube into encane ningafinyeleli esiphethweni. So wasekhetha ukuthi hayi akavele abhalele kwi-show it's enough is enough yaka Black Life TV. So ingakho ke ngila ekhaya namhlanje. So ngiyacela nje ukuthi umuphe isikhathi sakho isineke sakho umlaleli ukuthi yini la akhala ngayo. Okay. Ngiyacela. Yeah, sekwenze kanjani manje mama? Ngize la ngazobika ngawe. Ukuthi nene wangitshelisa imali ebank loan ukuthi nene ufuna ukuvela ekhaya. So lo mali leyo usafuna ukuyikhokha wothene uzoyikhokha lo mali leyo. Uma ususebenza usuyasebenza ke manje imali ngibona unganginikeza ngazi inkinga ikuphi. Wangithi sayikhuluma nje lonto yadlula. Sayikhuluma impela lonto leyo kodwa manje kwangathi uzosheshe uyikhiphe lo mali awuyikhokhi ukuze ube manje angazi fanele ngize ngithini ke manje mina ngoba sengikhuluma isikhathi eside kabi ngayo le mali. Kahle hle kusho phela ngangizilobola mina njoba wawuthena angikutshelekele le mali kusho ngangizilobola kahle hle njoba usuthuli nje ungasayilethi kusho ukuthi nje vela usenendaba nami angazi ukuthi uqondeni ikhona sengize ngabhalela la ekhaya. Ukusho ukukhulume kahle nami endlini mama. Ikona usize wazi uzovela ngala. Angithi mengikhuluma nawe uyangena uyaphuma ungena uphuma. Ngikulinda ukuthi cha uzogcina ungena uhlale phansi sikhulume kahle nawe. Cha uvela ungena uphuma ugcine futhi singayikhuluma ngalo ndaba nangakusasa ngithi hayi basikhuluma. Ulekhu uyale nale manje angikwazi ukuyibona kona ukuthi le mali uzogcina unginikeza noma cha. Ngicela ukungena nje kancane. Okay. Ngiyaxolisa. Kodwa so lokho akushoyo njengoba uthi nakukhuluma nje kwadlula shuthi uyakwazi uqinisile. Ngingavumbela ukuthi uqinisile into esesikhulumile naye ngachawanga ngenzela into ebaluleke kakhulu. Okay. Njengomuntu esilisa ke nami ngangicabangela ngayo. Kube nzima ukuthi izinto ngimtshele kwaphela ngumfana nami. Okay. Ngeke umtshele umuntu esimame zonke izinto zakho phela. Khona ngisamfihlele kona impela ngokwami nje. Okay, unama plans. Nginama plans namami uyangixaka phela mesegijima eseza ngalana engangitshelile. Kodwa ke sisho lutho ke phela. So ma unama plans uthi umfihlelile wona. Yeah. Ngazizathu sini ngoba uyachaza ukuthi meza umkhulumisana nawe uyaphuma endlini ubuye ungena ubuye uphuma awubazi uzube nesineke and ngiyacabanga ukuthi uyamazi umuntu wakho mengekho right na kanjani ububona ukuthi lento ayimphathi kahle. So ma uthi unama plans ubumbona ukuthi akekho right yini vele umtshele ama plans akho mhlambe umuzwe ukuthi uthi because yena usene stress ukuthi uhambile uthatha loan and ngevumelane zenu noba u2 ukuthi wena uzoyikhokha leyo mali and manje jikijiki sebenze kokunye and akekho right ngalokho. Engakusho nje wesisi ukuthi ngumuntu obuya khothe kakhulu la eMambaweni nanokuthi ishift yami nayo iyaphambana ngalesikhathi ngi-right ukuthi nami ngiyasebenza nayo ishift yami iyaphambana ngikwazi ukuthola ithuba kahle ngi-right. Okay, usamthanda kodwa usayimisela kakhulu uyazi naye hayi kakhulu ngiyamthanda phela ke. Angifisi ukuthi uthi badla ama plans akho ngiyazi ubunendlela ethize but ngiyacela at least ke umenze ukuthi abe right ngokumfahlazela nje kancane ahlale azi ukuthi kwenzakalani because asa understand manje. Hayi ngizomtshela nje iqiniso kahle kahle mama la emalini yakho lewa unginike yona yangisiza kakhulu ngeke ngiqamba manga abajabula nabasekhaya ukuthi awukhona sengikwazi ukwenza futhi ngiyindoda ke lapho. Ngempela ngibekela ukuthi mina le mali le ngiqedele kimi ngenza ukuthi intombi ayiqedwa nje uhlezi lobolima inkomo kahle zihlezi ziphuma. Mhlambe makuthiwa ukhulume nami kahle ngendlela right nje sayikhuluma lento mhlambe beke ukwenza ngitshele kodwa ngawusuzowafika lana ukuthi ngicine ngitshela khona. Ngempela imali nami ngiyazama ukubeka ngeyami indlela. Ngiyabona mama. Ngoba anginayo access ukuthi ngingene le bank ngoba uyazi nginenkinga emabhankini lapha nje ukwazi ukuthi ugcine usungithathela khona lapha yena. Ngiyayibeka imali phela yona. Hayi ngiyamkholwa yena ngoba njobe esengimlethela ekhaya njobe esechaza nje ngiyamkholwa yena akakaze abe umuntu oyiqili. Okay. Ungishintshele ngoba sengishintshela manje nje engafuni ukungiphendula ngendaba le mali ukuthi
kahle hle kuyisima kanjani ngoba njengoba ephuza bengingasazi noma le mali uzogcina eyikhokha yini noma uzolekhe eyiphuzile nje imali utshwala kanti nomuntu nanokuthi uyaphuza mhlawumbe kungenzeka ukuthi akakwazi nanokube imali oba uthenga utshwala. Uyabona njengoba manje sengitshela okuyikona sengiyakhululeka nami ukuthi hhayi ubengakaze akhulume nami befuna ukungisurprise ngendlela azongisurprise ngayo. Lo wasengitshela kona sekuyinjabulo-ke esikumina manje ukuthi hhayi okusho indlela yethu iyaphambili. Kodwa ngicela ukubuza, so uma uthi unama-plans nezinto oy'hlelile ezizomjabulisa umuntu wakho, so uthini-ke ngale alokhu ekhokha kancane? Angeke uze umsize ekuyikhokheni, akayiqhubeka ayikhokhe yedwa, wena unama-plans akho wena? Kona nami ayingiphathi kahle kumele kuqhubeke khokha kodwa ama-plans ami uma ngathi ngiyawaphazamisa ngizama ukuthi ngikhokhele leyo mali back kungaphazamisa ukuthi igcine ngimthathile uqobo lami straight. Inhloso yami ukuthi nje ngimkhiphe laba kuba business isibongo sami. Njengoba ngagcina ngokulobola nje kuyomele ngiqhubeke ngigcine sengimshada. Iyona into engifuna ukuyenza nje ngiqede nje ngayi kahle kahle. So anginankinga uma ukuthi yena ngokwakhe le mali esengiyibekile ufuna ukuthi ngiyibusele back kuyena kodwa into zathi ziyama-ke futhi lapha saqhubekeli phambili. Ngoba usezofika lana-ke sekuyena ukuthi sikhuluma kanjani lento yethu siyayiqhubeka noma siyayikhokha le mali siphinde siqala phansi siyabeka futhi amasenti ngamasenti asazi. Uthini mama? Ukhetha ini ezoba right naye? Hhayi mina ngikhetha ukuthi ngcono sibe ndawonye kuqala lobola aqede ekhaya agcine ngokuyikhokha le mali mese seyikhokha izokhokheka kahle sengikuyena esekwazi ukungikhokhela kahle le mali. Okay. Imana-ke ngicela nje ungiphendule samuntu ushaye ngazuthi akekho umuntu wakho. Umuntu wakho yilo nhlobo yomuntu okwazi ukuvezela amandla akhe anawo ebhenki noma ule nhlobo efihlelanayo unayo access nje kwi-app yakhe efonini? Hhayi yena ayikho nje into angayazi ngami noma ayikho into engingayazi ngaye ngoba nje ngisho ngaringa ifoni uyabona ukuthi hhayi akukho umuntu ofonayo ubheke eceleni nami efona nje ifoni yakhe ngesiya-anselana i-app yakhe ngiyayazi nawe uyayazi eyami ukuze yonke amandla kwi-app. Angizwa? Ukuwabona amandla awabekayo kwi-app. Yebo ngike ngiwabona amandla abeka kwi-app ukuthi nje cha hayi into yethu kufanele mengabe eyenza izokwenzeka. So that's why umkholo. Yebo. Okay, ngiyajabula-ke. Ngiyajabula ukuthi sesiyabona ukuthi suka manje kuya phambili kuzoqhubela kanjani. Kodwa-ke uma uthi right ngalokho it's fine. Shuthi-ke esikade sikuzele siyabona ukuthi kuyasolveka right now. Hhayi kuyasolveka. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami isikhathi sakho. Thank you so much. Ngibuke lapha ekhaya, azi kodwa-ke ngicela indlela njengamanje ngiyaphuma ekhaya kodwa-ke ngisazodinga ukukhulumisana nosisi before ngihamba ukuze nje ngizocosha lapho nalapho ngibone ukuthi kwenzakalani and sizobuya sizobheka sigcine ngokwazi ukuthi kwagcina kwenzekeni because mesibashiya kanje kungenzeka mhlampe izinto abathembisana zona manje zigcine zingenzekanga ngoba nakhu kunezinto abangavumelani ngazo nani. Kodwa-ke siyeza sobuya so-check kodwa-ke sacela ukukhuluma nosisi. Cela ungiphelezele. So-ke uzizwa kanjani usukhulumile wagonyuluka kanje waba nesineke kahle ehleli-ke phansi-ke manje engaphumi engangeni engakuzibi la uzizwa kanjani? Ngabe akushilo ukholiwe ngokwenele noma ubumana uyasho nje ukuthi uyamkholwa ngesimanga sokuthi naye kade la eduze kwakho ezwa ukuthi uthini? Hhayi njengoba sengifike la ekhaya konke asekushilo ngiyakukholwa futhi nginesiqiniseko sokuthi uzokwenza lokho ngoba akaze angithembisa into engekho nangelinye ilanga nangelilodwa ilanga akaze angithembisa into engekho ngiyakukholwa konke akushilo. Okay, so right ngakho le? Hhayi ngi-right kakhulu. Kumuntu-ke osekhaya uzobe ebukela le video onesimo esicishe sifane nesakho ungafisa ukuthini kuyena lo muntu? Ngingafisa ukumluleka nje ukuthi mengabe niney'nkinga niyahlala nibonisane nomuntu wakho. Mengabe nibonisana kusuke kukhona ozogcina ese-right nawe nje ukhululeke emoyeni ukuthi lento aseyishilo izoba yiyona njengoba nami sengifikile la ka-Black Life ngabazisa ngendaba yami nomuntu wami kodwa ngiphume seku-right konke kumina. Okay, ngiyabonga kakhulu ukufisela inhlahla-ke. Ngiyabonga kakhulu nami sisi. Mbuke lapha ekhaya nizibonele nani ukuthi kwenzekeni kodwa engikupromisayo mina ukuthi sizobuya sizobheka ukuthi kuhamba kanjani lokhu ubhuti akushilo ukuthi uzokwenza ngabe uzokwazi nawe ukugcina kwamampela mpela. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye.
Live TV.